uLivumile icala owesilisa waseMozambique oneminyaka engama-24 ngesiNgisi oneminyaka ewu-24 uvuma-ke icala lokubulala nokudlwengula inganyana esencane eneminyaka eyisithupha ogama layo u-Amanhle. Angiqale ngikubingelele ngikwamukelele e-channel Masweti Mina Production okubingelelayo umxolisi mfana kadluma phansi le enkandla. Mangabe yaqala ukufika cela ungenza isiqiniseko sokuthi subscribe maqala le video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engize ngalo njengamanje luthi wavumile amacala abhekene nawo wesilisa ogama lakhe uPhethe Simayo oneminyaka ewu-24 wasezweni laseMozambique obhekene namacala elokuqala nje icala lokubulala, elesibili elokudlwengula bese kuba elokuba kwelomzansi Afrika ngokungemthetho. Lensizwa-ke nesihluku esingaka yadlwengula yabeke isibulala ingane encane neminyaka eyisithupha inganyana nje yentombazane ogama layo u-Amanhle. Nakathi mangabe sedlwengulile wayibulala waba-ke esefihla isidumbu sayo emva komkhukhu akahlala kuwona. Nokwathi-ke mangabe-ke umphakathi namaphoyisa beyicinga le ntombazanyana base-ke bewuthola umzimba wayo ushuthekwe emva komkhukhu wayo lensizwa. Emva kwesikhathi kusukela ngonyaka odlule October 2024 kwatholakala-ke ukuthi-ke nangempela i-DNA yayo lensizwa yatholakala emzimbeni wayo lentombazanyana esencane. Igcine livumile-ke icala lokuthi-ke wayedlwengula waphinde-ke wayibulala lengane. Sifisa ukwazi ukuthi-ke ngabe inkantolo yase-Johannesburg izomgweba ngesigwebo esingakanani ngoba unethemba lokuthi-ke ngokuvuma icala uzothola isigwebo esithanda ukuba fishanyana. Ngani zakwethu isithombe sentombazanyana encane akayenzakalisa angeke ngakwazi ukuthi-ke ngiziveze kule channel ka-YouTube ngenxa yokuba sensitive kanye-ke nokuvikela isithunzi somntwana. Ngiyabonga ukuthi sihlangane ema-comments ungitshela ukuthi-ke wena ngabe ucabanga ukuthi fanelwe isiphi isigwebo lensizwa nokuthi kuthini ngawe ngamacala alokhu anda enziwa abantu abangekho ngokomthetho kulelo Mzansi Afrika. Cela uhlangane ema-comments, hlangana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga. Kodwa-ke lapho-ke abaqophayo-ke iy'ndaba-ke kufanele ukuthi bahambisane nenqubo-ke nenhlonipho-ke inkantolo. Azikho-ke iy'thombe la eziyosetshenziswa-ke kwezepolitiki zisetshenziswe-ke noma ngasese ekutheni-ke abantu-ke basebenzise-ke lokho-ke abaney'fiso zabo. Já o processo, os jornalistas, como estão a gravar, né, devem respeitar o processo e esse processo daqui do tribunal, não utilizar esse caso e informação que estão a levar aqui e virar para ser político ou utilizar de maneira que talvez vão pensar de negócio e tudo. Devem respeitar o processo e daqui do tribunal e de jornalismo, integridade desse caso. Já